أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ngicela Allah abusise ukufunda kwezwi lakhe. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngiyanibingelela ke egameni lika Allah ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bafowethu nodadewethu, bomama nabobaba, abadala nabancane. Ngikhulume ngezindawo ezintathu ezahlukene kwiQuran engcwele. Ngako njalo ngoba ngizama ukubonisa abafowethu nodadewethu laba ababhizi nebid'a, ababhizi nemifakela, ababhizi nezinto ezintsha kuIslam, abaziqhenyayo ngokuthi bona ba-practice amabid'a. Awuthi ngifake nehadith. Funde nje ama-aya weQuran, awuthi ngifake nehadith. Bese ngiyakutshela ke ekugcineni ukuthi wena nalabo molana bakho nalabo sheikh bakho abakutshela ukuthi wenza ibid'a ene wena leyo bid'a leyo uyayipractice ene uyaziqhenya ngayo, wenzani kahle kahle kule nkolo? Ikuphi ukonakala okwenzayo wena obhizi nebid'a kule nkolo? Sewazi ukuthi wenza ibid'a kodwa unesibindi wena sokuthi ibid'a uyayi-enjoya, ibid'a wena uyayithanda. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Sengifake nehadith manje. Awuthi ngiqale ngevesi yokuqala le engiqale ngayo. In the entire Quran, kuyo yonke uQuran, leli verse leli engiqale ngalo, uAllah ubeka icondition, umgomo nombandela ukuthi mawufuna uAllah subhanahu wa ta'ala akuthande yini okufanele uyenze. Allah says, qul, tell them, batshele osithunywa sami, in kuntum tuhibbuna Allah, uma ngempela beqinisa ukuthi bathanda uAllah, fattabi'uni, mabalandele wena, mabalalele wena, mabalingisele wena. Uma ngabe benze njalo, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, uAllah angeke abathande kuphela kodwa uzobathanda aze athethelele izono zabo. Subhanallah. Then uAllah uthi inna Allaha ghafurur rahim. Ngempela uAllah ungumthetheleli wezono futhi unomusa. Umusa wakhe futhi awunamkhawulo. Evesini yesibili ngifuna ukuthi ulalelisise. uAllah subhanahu wa ta'ala uthi ya ayyuhalladhina amanu, onina enikholwayo, atiyu Allah wa atiyu rasul.
lalelani u-Allah nilalele nesithunywa sika Allah. Obey Allah and obey his Rasul. Wa ulil amri minkum. Subhanallah. Uma ngabe ulalele kahle u-Allah kumprofeti wakhe kuye qala uthini atiyu Allah, obey Allah. Okwesibili wa atiyu Rasul, obey his Rasul sallallahu alayhi wasallam. From there u-Allah uthini wa ulil amri minkum, nalabo abasemagunyeni abaniphethe. Yingani u-Allah nakulabo abasemagunyeni abasiphethe angathi obey? Why u-Allah angamfaki atihu? Ukwazibuza lokho. Why Allah kuye athi kumele silalele yena, silalele isithunywa sakhe? Mayeqeda kulaba abasemagunyeni abaphethe abanolwazi sibabiza ngama-ulama. Why Allah ngathi nibalalele nabo? Why Allah vele ethi nje nama-ulama noma athi nalaba abasemagunyeni abaniphethe? Is because Allah subhanahu wa ta'ala wazi kahle ukuthi bazoqhamuka abo ahlul bid'ah. Yingakho lapho une choice ukuthi uyabalalela noma ubalaleli. Ubalalela uma bekufundisa izinto ezi-right ezingaphikisani neQuran, ezingaphikisani nehadith. Kodwa mangabe benza izinto eziphuma endleleni awubalaleli. Subhanallah. Isithunywa sika Allah sallallahu alayhi wasallam unjengalwazi usolwazi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wasixwayisa ukuthi into engiyisaba kakhulu kubalandeli bami kule umma yami, ama scholars are corrupt. Abantu abafundile kodwa bazobe benza into eziphuma endleleni, abazobe bengenza ubulungiswa, abazoshintsha izinto eziharam bazenze zibe halal, abazoshintsha izinto ezihalal bazenze zibe haram. Yingakho Allah engayifakanga umgomo nombandela kubo, kodwa umgomo nombandela ufakile kuye nesithunywa sakhe, ngoba bazoqhamuka njengoba sebeqhamukile manje. Ekugcineni u-Allah mayesevala ivesi engiyikhothile ithini, al-yawma akmaltu lakum dinakum, today Islam is complete. Namhlanje inkolo iphelele, ayishoti angalutho. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nezipho zami nakho konke ama-favors wami, they are completed upon you Muslims. Subhanallah. Wa raditu lakumul islam dina, and I am pleased to choose Islam njengenkolo yakho. Ngiyakujabulela lokho. Subhanallah. Ngase ngikhothele hadith, fa inna asdaqal hadith kitabullah. Ngempela ayikho incwadi yeqiniso ozoyithola, inkulumo yeqiniso ozoyithola ngaphandle kwani kwencwadi kwa-Allah, kweQuran, kwesambulo, kwenkulumo ka-Allah. Wa khairul hadi hadi Muhammad, indlela yeqiniso ozoyithola ehamba eqinisweni, ehamba ekukhanyeni, indlela oyiboniswe uMuhammad sallallahu alayhi wasallam kuphela. Subhanallah. Wa sharul umuru muhdathatuha, qaphelani izinto ezintsha abazoletha la kule nkolo ye-Islam. Subhanallah. Subhanallah. Wa kullu muhdathatun bid'a, zonke izinto ezintsha abazilethayo kule nkolo ye-Islam ziyini? Ziyimifakela, ziyama innovations. Wa kullu bid'atin dalala, yonke inhlobo yemifakela. Uyilalele kahle le hadith. Yonke inhlobo yemifakela, akashonga ukuthi kunemifakela emihle nemifakela emibi. Wena ke othi kunemifakela emihle, there's bid'atul hasan, kunemifakela emihle ethandekayo. Lalela ulalelisize, wa kullu bid'atin dalala, yonke imifakela izokukhipha endleleni. Yonke imifakela iholela ophathe, yonke imifakela iholela egeheni lomlilo. Wa kullu dalalatin fin nar, yonke imifakela ikusa esihogweni. Subhanallah. Lalela ulalelisise. Lalela ke sengivala, ake ngikutsheleke. Wena ofundisa ibid'a, nawe wena opractice ibid'a, nalo sheikh wakho lo okuwuye oze nebid'a, wena wayamkela, wayithatha, wayibona ngathi into enhle. Lalela ke kulama hadith nama aya weQuran esengikhothele wona uthi u-Allah makathi Islam complete, uthi wena u-Allah unamanga Islam iyashoda. Uyazi wena ukuthi Islam ishoda, Islam is incomplete.
usho kanjalo wena obhizi nebhida. U-Allah makathi Islam iphelele ayishodi ngalutho, wena uthi u-Allah unamanga. Wena wazi kakhulu, wena wazi ukudlula u-Allah. Subhanallah. Wena obhizi nebhida uthi wena uMuhammad sallallahu alayhi wasallam ngehajjatul wida, nge-farewell hajj yakhe, kule speech sakhe sokugcina, uma ngabe ebuza amasahaba ukuthi nizobuzwa ngami ngelanga lokwahlulela niyophendula lithini, athi amasahaba, ya Rasulullah, uyilethile imessage, ulethile umlayezo, wasifundisa nokuthi kule nkolo yeIslam kumele siphile kanjani. URasulullah sallallahu alayhi wasallam waphakamisa isandla washo kathathu, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. O Allah ufakazi, o Allah ufakazi, o Allah ufakazi. Uthi wena yonke leyo nto leyo bekwamanga. Ekugcineni wena obhizi nebhida uhlanganisa imicabango yakho nemicabango yalabo abakufundisile nemicabango yalabo sheikh okuyibo abaqale ibhida, uyihlanganisa yonke leyo mcabango layo with the divine revelation. Uyayihlanganisa wena, wenza mix motion, wenza mix masala, wena uhlanganisa imbono, uhlanganisa imfakela, uhlanganisa izinto ezintsha namazwi kaAllah subhanahu wa ta'ala namazwi esithunywa sakhe. Njengoba bethu Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam speeches, inkulumo zakhe, they were divine speeches because he was inspired by Allah subhanahu wa ta'ala ukuthi akhulume. Uthi wena lutho, mina ngazi kangcono kuno Allah, mina ngazi kangcono kuno Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngakho ke my brother, my sister, wena obhizi nebhida, cabanga ucabangisise. Mawenza ibhida wena uthi Islam ayiphelele, iyashota. Mawenza ibhida wena uthi Allah unamanga, mayesitshela ukuthi inkolo yakhe iphelela ayishodi ngalutho, wena uthi Allah unamanga. Mawenza ibhida wena uthi uthuka isithunywa sika Allah subhanahu wa ta'ala uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, uthi kukhona akushiya angazange Islam ayikho complete. Wena uyayazi ukuthi wena Islam mele complete kanjani, kumele iphelele kanjani. Wena wazi kangcono kuno Allah, wena wazi kangcono kunesithunywa sika Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wena wazi kangcono kune four khulafai rashidin al-mahdiyyin, Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Uthman radiyallahu ta'ala anhu, and all the Sahaba of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam abangazange ba-practice lama bid'a ala wena osuwenza namhlanje. Uthi wena wazi kangcono kune entire umma eyayino Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njengoba bethu Muhammad, you must copy his Sahaba, wena uthi wazi kangcono kunalabo bantu labo. My brother, my sister, I've got news for you. Wallahi le bid'a yakho mawungayiyeki wa kulla dalalatin fi an-nar. Subhanallah. All the bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Wonke lama bid'a la owenzayo amahle namabi akusesihogweni. Anguphindele wonke lama bid'a la owenzayo wena owapracticeayo owathandayo amahle namabi wena akusesihogweni mangaba uphenduke. Sengathi umdala ngasivula ingqondo asivula amehlo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.